Kodwa ke into ezokwenzeka kulomcimbi kaMaskandi nganitshela ngathi mina ngeke mina ngize ngiqhamuke mina ngiqhamuka selisho isiphetho. Into ezokwenzeka kulomcimbi kaMaskandi Nempucuzeko ngomhla ka-30 July lapha ya elokhuzana eMoses Mabhida. Igcokama elisha lizobe likhona lizocula lapha. Sho mina uKing Bhaka. Lizocula lapha ya. Igcokama elisha. Umcimbi futhi uzoba impumelelo. Impucuzeko inkulu kakhulu ukuthi ngathi bengabizoba khona mase kuthiwe kunezinto eziphazamisayo inkulu kakhulu and bakusebenzela oxolana ukuthi ibe kuleli zinga ekulona impucuzeko. So igcokama lizoba khona lapha ya. Kanti futhi naye nje ungizwe sisayilungisa ukuthi naye abe khona lapha kodwa akehlisa ukuthi athi beyikhuluma ungizwe akukhipha amagama ayinhlambi emlonyeni ngoba manje inkinga sikhulisa izingane uyabo. So and manje izingane zethu nazo zikhona la ku social media. So uyabona umuntu bezokhuluma kalula nje inhlamba ayikhiphe kalula yabo angakuthuka wena kodwa how about lengane le ekhulayo mhlambe wena uyisibonelo uvela yabo. So izinto eziningi asuke ezisho ziyayenza isense kodwa indlela ayikhipha ngayo bengasusa lento le yenhlamba bekhuluma angakwazi ukulaleleka ungizwe lapha ngoba ezinye izinto angagcina naye engangena ezintweni ngenxa yokuthi njalo beke kwakhona yena isuke into izokwehlelwa isithunzi ngoba into one siyaba nenhlamba siyehla isithunzi sente sinenhlamba phakathi nokuthi akuyona yonke into esetshenzwa ngenkani xolo bandla isadlula akuyona yonke into esetshenzwa ngenkani yabo. Enye into nje kuyahlala phansi kuboniswane yabo akuyona yonke into esetshenzwa ngenkani kodwa ubona ngithi igcokama kubalekile libe khona alenza into elula nje ngoba vela kushiya ukuthi alifuneki bekushiwa kodwa emva kokuthi kube nokungaboni ngasolinye kwalo lisola abahleli ezintweni ezibucayi uyabo alize lihlale phansi kuxoxa akakaze kuthiwe nje hayi alifuneki ukuthi abantu bayathanda nje ukujika izinto yabo actually kuthiwa nje kodwa alizehlise sihlale phansi lifake isicelo ukuthi nalo liyacela ukuba khona yabo ngoba vele phela bengabe umuntu ezoqashwa emsebenzini umuntu ofaka isicelo akuvele kucatshangwe baningi abafaka izicelo abantu isicelo nje siyafakwa abafuna ukuqashwa uma ubotha uthintekile ufaka isicelo uzihlise makukhona inkulu befuna kudlulwe kuyona kudlule ukuze ungathi uyocula kodwa kunabantu abakubophela inhliziyo yabo. Kodwa lona nje kubalekile ngoba ngiyakhumbula ukuthi khona into la yenza ngo2016 ngikhumbula ukuthi kade babe izama ukuyivala impucuzeko asikuqaba namhlanje 2016 kwakusekhona angazi noma ngizothi group noma ngizothi inhlangano noma ngizothi eyayibizwa ngompheme uyabo eyayibizwa ngompheme ibanjwa ukuthi abantu abacula abangayi ko perform impucuzeko uyabo kubavumelana bonke abaculi umuntu waphuma eceleni wathi mina ngiyaya kwaba igcokama lathi mina ngiyaya kwa performance. So umlando njalo wenziwa ngumfana ngeke silibale ukona madoda yabo lathi mangabe lithi liyaya bonke abaculi baqala baba maxoki nabo bathi sebeyaya yabo. So leyo mlando siyawazi thina nje asikhona. So haye alizehlise nje kusetshenziswane luhlonipha umsebenzi nabaqashi bawahlonipha ama-artist kuhlonishwa nini ngoba kuba mnandi ku-working environment bengabe kuhlonishwana into zabo-ke nama-beef abo agcine nyusa umsebenzi wabo ngeke singene kakhulu ngoba vele phela kaMaskandi ikolunye uhlobo lomculo ngeke singene kodwa kulokhu nje mase kumele kungena imali akufanele kuthiwe imali ayingenanga kumuntu ngoba wathi ngoba umuntu nomuntu kusuke ukhona okuhle ake wakwenza. So akufanele umuntu bengabenza iphutha bese ukhohlwa okuhle ake wakwenza uyabo. So thina ke nje impucuzeko noma yinini sohlale siyeseka nakule game futhi soyeseka ayikho futhi into ezoyiphazamisa uma kunomuntu oza ngomqondo ukuthi ufuna ukuyiphazamisa impucuzeko fuck off kuleyo muntu ngeke azalunge yabo. Isihambe kakhulu yabo kade sasiyisupporta kusuka kudala up until today sayisupporta yabo. So akekho umuntu ongavele asho ukuthi
kanjani. So nabo Ngizwe laba abakhulumelayo abanye abasendicela abantu umuntu asendisicela ahlale phansi bese umuntu akhulume ukuthi ngisendile isicelo ngadeclinewa, then we can take it from lapho ukuthi udecline kanjani, uyabo. So awukwazi ukuthi usibani belingamthinta ingane as if umsebenzi wabaqashi ukuhamba bekhankasa abantu nomculi umqashi or u-event organizer uyakwazi ukuthinta i-artist ne-artist futhi mangathintiwe liyamthinta u-event organizer, kuboniswane kuhlangane kunegotiate bese kuyavunyelwana, yabo. Ilonto nje mina engingayisho, hayi lento engathi manje konakele kakhulu, hayi ikho into eyonakele. Abaphathi badlala iqhaza labo ukuthi noma yinini umqashi usuke nepower. Uma ngabe umqashi ethi ngo-1 no-2 no-3 fika sihlale phansi siqoqe sebenzini mfethu la usebenza khona. Engaba abaphathi bekubiza bethi woza sikhulume khona engahambi kahle, woza ku-hearing, woza endaweni ukuthi bangabe nje bekunika imali kugcineni zehlise mfethu iya ku-hearing, hayi ukuthi uthi angiyilapho mina bese uhamba ushawota uthi hey abangithandi, cha zehlise ngoba ekugcineni phela sigqugquzela ukuthi mhloniphe umuntu okwazi ukwenza ukuthi ekugcineni ukwazi ukuthenga izinto, uyabo.